compare, when you are comparing it, Asian populations, I mean Indian people and Caucasians, or Africans, there seems to be a difference in how kidney stones present. Makuthiwa hayi umuntu ojwayele ukuthi uphila kahle, ngelinye ilanga sozwa sekuthi insinga khona into yokugwazayo ngala emgogomhle. Musulinda uthi hayi mhlawumbe izoba, mhlawumbe ayizodlula. Musulinda noma mhlawumbe wayenzeka kahle. Awuhambe uye eklinikhi uthi yazi ngangazwe ngigwazeka uyoreport. Noma mhlawumbe ithi ngelinye ilanga ucama ubona ukuthi ucama igazi. The chances that there is something wrong, umuntu ecama igazi, noma ucama igazi, especially uma ucama igazi, ithi ngesikhathi uzwa ucama igazi uzwa kuba buhlungu ngaleso sikhathi. The chances that there is something wrong is there's about 10 times the chances ukuthi you will find uma uya clinic, uma kwenza ama investigation, ama test, kuzotholakala there is something wrong ewidingayo ebeqalile. Especially uma sikhuluma pain, especially hambisana nokuthi either wena uma uhleli lapho uthi uyachama endlini encane naligazi liyaphuma kunobuhlungu, hamba uye clinic. That is one major sign of kidney stone. Painful blood in the urine. Noma mhlawumbe wena you are diligent, uyahamba ujwayele ukuthi uye clinic mhlawumbe once, twice a year. It's a very good habit. Ngoba izothi uma kucheckwa mhlawumbe ukuthatha umchamo, check bathole ukuthi cha likhona igazi kodwa elingabonakala. Kubaluleke kakhulu. Kubaluleke kakhulu ukuthi kwenziwe kanjalo. Those are the main ways in which umuntu uzwayo ukuthi mhlawumbe nginethi ngaphakathi izitho.